Mama, i-right, ungahlala esidini yami. Yeah, ufuna ukukhuluma ngomkhonyana. Angimazi umkhonyana, ngiyazi my daughter, but you see the courage umkhonyana anayo. Yazi ukuhlala kanje kuyabiza and ba-few abantu abamncedile ukuthi kube kuhle kanje, very few. Number two, angazi umuntu or ngesisuthu ba re mokhonyana wa thusa ho ntsha magadi. You are on your own ho beha magadi, ho itima dintho gore finally this must be actuated. It takes a courage. You are a courageous man. Now re na le magwala a mangata a e leng gore ba prefera ho staya in le basadi. Re e bitsa fat and set kapa set and fat. Ke magwala hobane kuyabiza ukubizwa umkhonyana, kuyabiza kudla emntwini. Hona tje ho na le bana ba bangata ba sa tsebeng bontate ba bona because re na le magwala a bontate ba sa batleng ho emela letjhato. That's the first thing. Secondly, re na le challenge ya lenyalo. Ho na le bontate ba robalang le bontate. Na wena o nahana hore o tsamaya le monna, o mo dumella a dule le monna ka mo tlung, o re ke tjhomi ya hae, kante ke sethandwa sa hae? Because taba e ya letjhato e ya lwantshwa, iyalwisa le ndaba yemtshato. Lastly, how the community views umshado. It's easy, bathi ngizwe ingoma mina icula, bathi makakuhlupha ubuye ekhaya, khaya kukuphi? Because sikhipha amahadi. So it is easy ukuthi ungitshele umakoti ukuthi abuye ekhaya, wena uhlele kule mshado lakho wenzima, wena uhleli mara utshela lokuthi abuye, because how we view umshado, it's easier because bathi hayi nje yiphepha nje, ungaphuma uma ufuna ukuphuma. And lento le into edalwe uNkulunkulu and ukuthi uyihambe, you must fight for it. I honor you, man of God, for the courage that you have ukuthi usihlanganise la. Ngiyazi ngidlulile kule nto odlule ngayo. Bambiza Mrs Mayilula, ngakhipha amahadi bengedwa, ngayenza umbeso bengingedwa, ngayenza a white wedding bengingedwa, ngayenza ne-honeymoon, I was alone. Bonke babakhona bazodla, bazobheka ukuthi umakoti ugcoke kanjani, ngathi bamthengele. Bonke bazofaka amanesi, bafuna ukukhompyutha namakoti. Ilanga likamakoti, akekho ozokudlula namhlanje. Usimono usiponono into kamkhonyana. Awu madoda, kwesishayelene izandla. Awu madoda. But baba, I want to salute you for allowing my daughter to come to the church. Kukhona ezinye amadoda mawahlele bahlala nenkosikazi. That's the worst mistake. La o sa ye kerekeng, la ho le ntate, dumella family ya hao e ye kerekeng, hobane bohale ba makoti bo kgona ke lentswe la Modimo. So ha le hlaya kaofela, ntlo is going to be on fire. So at least ha o one a le cool down, ho hlanya one, there is sanity in the house. Bible e re, "He that findeth a wife." Uyabona, a wife is not made by you, it's made by heaven, not by any person. So he that findeth a wife findeth a good thing from above. Siyakubongela that you found a wonderful and a beautiful queen in your house. In your house. Makube mnandi. Bazosho bathi since uhamba, since ushadile, asakubone ekhaya. Vele akufanelanga bathi bakubone ekhaya. So ushadile. Hey, awusalethe ekhaya since ushadile lo umakoti udle imali idliwe ubani? Idliwa uyidle. Imali komkhwenyana. Because khona manje uyabona bazosithulela bese sisifuna ama-some more, but kukhona iy'koloto efanele zibhadalwe lapha singekho. Lastly, bazali, yabona lama fat and set yenza ukuthi siyachacha abantwana bethu kakhulu. I was speaking ne-community, I think 2 weeks ago, sikhuluma ngale ndaba ye-fat and set ukuthi why singakhulumisani. At least noma ubaba avela nge-5000, at least ngiyavuma angaze empty handed, mara makavele, because abantwana bayaphuma ku-fat and set, and labantwana sebajwayele i-fat and set. Nama ase-university bahlala nabafana e-university because i-fat and set bayibone endlini, bayayiqhubekisa lento ye-fat and set. Now sizala abantwana who do not have direction, sizalwa abobaba who do not have direction, abaraiswa abomama. One of the things that a woman can do, he can't release a blessing. A blessing remains with the head. Ungamkhulisa, but a blessing remains with the head. Umntwana from the age of 0 to 7 is the responsibility of the mother. From 7 upward is the responsibility of the father, both a girl and a boy. That is why abafana bethu abomama's boy, awusazi ukuthi lento istabane or kwenzakalani, because sehamba njengomama. Nkosi sisize, ngicela ukuthandaza. Let me honor you, men of God. Keep the good work, keep the good work. May the good Lord bless you. May the good Lord uplift you. May the good Lord fight for you. Nabathakathi bazamile ukuthi lo mshado ungabi khona, but ngoba lento into kaJehova, nomthakathi ngeke ayenze nix, because if uJehova ume neJehova, lento yakho iyaphumelela. Amen. Mawunenkinga, khulumisana nomkwakho. If ingathi awuboni kahle, cela advice kulaba one abahleli emshadweni wabo, abadlulile kulezi zinto odlula kuzo. Ungayi kulo mngani lo ohlulwa yilo mkipito azo-advise wena. Uhlulwa umjolo matathi mina ngaku-advise, ungayi kulabo. Father, we give you the praise. You are holy, you are worthy, you are the King of Kings. Thank you for making this day a wonderful day, a glorious day. Father, he that findeth a wife findeth a good thing from above. Modimo wa ka, dikoloto tse ba leng ho tsona, ba thuse ho di patala. Make money available for them. In the mighty name of Jesus. Amen. Mase ngivala, ngiyashadisa. So mangishadisa, the requirement ase white gown. Niyeza nihamba amasudu nje nginisadise mina. Because i white gown iyadura. Iyadura. So sesibanjwe ukuthi asina white gown, so asikwazi ukushada. The law, I'm a lawyer by profession. The law does not require a wedding gown, number one. Number two, the law does not require noma amalobola. It does not. It does. Yithi esisifaka kule zinto. That's why seseyinkingeni. Hallelujah. Psalm 103 says, "Bless the Lord, my soul." So even though sing you